Sanibona bafundi. Ninjani? Ya, nami ngiyaphila, ngiyabonga. Okay. Sawubona bafo, mfowethu, sawubona mfowethu. Mfowethu, wena nje. Ya. Yebo, sawubona bafo. Bafo, Tisha, whatever. Bafo, yeah. Sawubona bafo, sawubona mfowethu. Uyaphila mfowethu? Ngiyaphila. Kuhle. Mina? Uyaphila? Ya, ngiyaphila na. Okay. So, sawubona baba? Yebo, sawubona. Unjani baba? Ngiyaphila. Kuhle. Nami ngiyaphila. Okay, so bafundi, umfowethu, Unish, uyaphila? Yebo. Unisha uyaphila? Yebo, yebo. Mina ngiyaphila? Nami ngiyaphila. Thina siyaphila sonke? Siyaphila. Okay. So niyaphila? Kuhle. Manje gogo, ngubani igama lakho? Igama lakho ngusele. Okay. Ngiyabonga. Ngiyajabula ukwazi. I'm happy to meet you. It's on memorize, so don't worry about that. Okay. Ngiyajabula ukwazi gogo. Bafundi, ngubani igama lakhe? Igama lakhe ngusele impela. Yebo, kuhle. Ngubani igama lami kodwa? Hayi uBrian, ya. Igama lami nguZamani. Hayi uBrian. Umzulu phaqa. Mina ngingumzulu phaqa. Ya. Okay. So, ngubani igama lakho, bafo? Igama lami nguMax. Okay. So, igama lakho nguMax. Bafundi, igama lakhe nguEmily? Ngubani igama lakhe? Igama lakhe nguEmily. Yeah. Igama lami nguZamani, igama lakhe nguEmily, igama lakho nguNish. Angithi? Kuhle. Okay. So Nish ke uhlala phi Nish? Uhlala eGlenwood. Okay. Nami, even me. Nami ngihlala eGlenwood. Mina igama lami nguZamani, ngihlala eGlenwood. Ngingumzulu phaqa, ngihlala eGlenwood futhi. Yeah. Unish, bafundi, Unish uhlala phi? Unish nje, ngisho Unish. Yeah. Unish uhlala eGlenwood. Bafundi, thina sihlala phi? Yeah, thina sonke sihlala eThekwini, ngithi. Thina sonke sihlala eCape Town? Cha, asihlali eCape Town. Thina sonke sihlala eThekwini. Thina sonke sihlala in Joburg, sihlala eGoli thina? Cha, thina sonke sihlala. Say no one. So like how would you say? There's No. Cha, yeah. Okay. Agekho. Yeah, there's no one. Agekho. Lapha. Okay, so bafo usafunda isiZulu? Yebo, ngizofunda isiZulu. Kuhle. Nawe sisi usafunda isiZulu? uJacob usafunda isiZulu? Cha. Uyasazi isiZulu. Uyasazi isingisi uJacob? Uyaganga uJacob. isiZulu, English, isingisi. So uJacob usafunda bani? Usafunda isiZulu uJacob? Cha, usafunda isingisi, yabona? Angithi. uJacob usafunda isingisi. Usafunda nokubala, yeah. 1 million, happy 2,256. Sorry, Jacob. Okay, so mina ngisafunda isiZulu.
Ya, mina ngiwumZulu phaqa. Ngiyasina nami. Ya. Yonke into. Okay. So salani kahle. Salani kahle. Stay well, all of you. You say to me, sala kahle or hamba kahle. Ngiyabonga.